Ayibonge Nkosi, igama lami nguPhumlile Ntuli, ngiyakholwa ngiyamthanda kakhulu uJesu. Jesu nami wafika empilweni yami wayishintsha. Nginezwi nje namhlanje lilapha kubahluleli chapter 13 verse 2 elithi iBhayibheli kwakukhona othize waseSora womndeni wakaDani ogama lakhe lunguManowa. Umkakhe ke wayeyinyumba engazali. Siyazi ke ukuthi kubhlungu kangakanani kuba nonkosikazi ongabathola abantwana. Kodwa lo nkosikazi ithemba lakhe lonke lalisenkosini. Okwafika ingelosi ngelinye ilanga yamtshela ukuthi wena uzothola indodana. Engifuna ukusho namhlanje ngizothi uNkulunkulu uzoshintsha istory sakho ngoba uNkulunkulu akehluleki, unguNkulunkulu onamandla. Wafika kowesifazane wathi uzothola indodana. Ngempela owesifazane wayithola indodana. Ngizokhuluma ke namhlanje ukuthi abangabathola abantwana bazobathola, abanezimo ezingashintshi uNkulunkulu uzoyishintsha. uNkulunkulu akwazi ukupha umkaManowa umntwana, ngeke ahluleke uNkulunkulu ukushintsha wena. Bamba la ngizothi bonke abafana namakhosikazi akaDani angabathola abantwana uNkulunkulu uzoshintsha isimo. Ngizothi kubona bonke abantu abangaphumeleli uNkulunkulu uzoshintsha isimo ngoba unguNkulunkulu omacebo akhe makhulu. UnguNkulunkulu wethu ophilayo endizima azimhluli, uyena onqobayo uhleze ngoba. Bengingakhuluma nomuntu othi ithemba lami lonke lisenkosini, ngiyakhala ebusuku ngibone ngathi uNkulunkulu akangizwa. Ngizothi namhlanje uNkulunkulu akwazi ukuthi ezwe uManowa ngempela wambusisa ngendodana. Angeke ubaba uNkulunkulu ahluleke ukuthi ezwe wena kuleso simo sakho, kuloko kukhala kwakho, kuloko kuhlupheka kwakho ngoba unguNkulunkulu onamacebo amahle ngawe. Angazi noma ukhona inongizwayo namhlanje othi weNkulunkulu kukaningi ngikhala, weNkulunkulu kukaningi ngithandaza, ngifila ngathi umthandazo wami awufike enkosini. Ngizomemezela ukuthi ezweni likamoya vele kuyaliwa, kuliwa nemessage. Ingakho ngelinye ilanga uDaniel wayefastile elinde imessage yakhe kuJesu kodwa yangafika ngesikhathi ngoba ezweni likamoya kuyaliwa. Ebengingakhuluma nomuntu othi weNkulunkulu ngiya-understand manje ukuthi ezweni likamoya kuyaliwa. Ingakho noManowa wathemba enkosini, nonkosikazi yakhe wathemba enkosini, kwaze kwafika ingelosi vele ezulwini yathi nizothola indodana. Nami ngilindile, ngiyazi ukuthi impendulo yami yeza, ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzomthumela uGabriel ozoletha imessage. Angikhathali ukuthi isiphi isikhathi, kodwa into engiyaziyo ukuthi isikhathi sikababa uNkulunkulu sihle and uNkulunkulu akwenzeki akunika into ongesona isikhathi. Izinto zakhe ziyalindwa. Zonke izinto zikaNkulunkulu zifuna umuntu othandazayo, zifuna umuntu okholwayo. Akuyekwa uhlala enkosini noma umthandazo sowuphelela noma kungasathandazeki, kodwa sinalento yokuthi siyaphusha, sinalento yokuthi sishintshe iposition kodwa sime enkosini. Bakhona namhlanje abakhala ngoJesu, bakhona namhlanje abathi uNkulunkulu change my story. Namhlanje ngifuna ukubona wena, namhlanje ngifuna ukubona amandla akho, namhlanje ngifuna ukubona uvela. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu wena wembetha amandla njengengubo. UnguNkulunkulu omuhle, unguNkulunkulu okhazimulayo. Ake ukhazimule nakimi Nkosi, ake ukhazimule baba wethu onamandla onke. Elithi iBhayibheli indlebe yakhe ayithuntu nezandla zakhe azifinyeziwe ukuba zingasindisa. uNkulunkulu uzosenza isimangalisa empilweni yakho ngempela. Indlebe yakhe ayizile ukuba ingasindisa nokuthi ngezwe ukukhala kwakho kukuwena ukuthi uqhelelene kangakanani noNkulunkulu. Kumele usondelane naye ukuze naye azokuzwa. Ungahlehle enkosini ngoba izimo zikushaya, kodwa bheka kuye uJesu engumholi. Ngazi noma ukhona into engizwayo namhlanje othi we baba ake ushintshe isimo sami. Ngiyagula uNkulunkulu wethu ongcwele, izulu alingikhumbule. Angisebenzi izulu alingikhumbule. uNkulunkulu ngikhumbule ekukhaleni kwami, ngikhumbule moya ongcwele, ngikhumbule edwala lensindiso yami. uNkulunkulu wethu bazalwane uyaphila, uNkulunkulu wethu unamandla, uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu ovula indlela la ingekho khona, uyilidwala elimiyo, unguNkulunkulu ongaphezu kwamakhosi. Namhlanje ngizomemezela ukuthi nawe ongatholi lutho, uNkulunkulu uzoshintsha isitori sakho, asenze sibe njengesikamanowa owamukela indodana enkosini wenumkakhe. Angazi ukuthi ubani ongizwayo othi weNkulunkulu ngaze nganepain, weNkulunkulu kubuhlungu enhliziyweni ngiyazwela. Kodwa namhlanje ngizokutshela into eyodwa ukuthi nangu uJesu, nangu uNkulunkulu, nangu umoya ongcwele ezoshintsha your situation,
ezongena esimeni sakho. Angikhathali noma usemlilweni, angikhathali noma usemgodini, kodwa our God is powerful. uNkulunkulu wethu unamandla, uNkulunkulu wethu uyaphila. Ulabakhasathelelosi, uNkulunkulu wethu muhle. Uyabazi abakhe nangosuku lokuhlupheka, bani namhlanje okhale enkosini. Uyabazi abakhe uNkulunkulu nangosuku lokuhlupheka. Uyilidwala elimiyo, uNkulunkulu wethu onamandla. Ingakho uIsaya ethi yose liguge, nginguye yose libe isimpunga, kodwa mina ngiyukushintsha futhi angiyukuguquka ngoba nginguNkulunkulu onamandla. Haleluya bazalwane, yose liguge uyohleze uye noma izimo zinokushaya kangakanani, kodwa yazi into yodwa ukuthi uyinkosi yakho konke, uyinkosi engenzanga, uyinkosi enzile, kodwa unguNkulunkulu. Umile umile uNkulunkulu wethu, umile. Limile idwala lethu, limile inqaba yethu, umile uNkulunkulu, umile. Akashinthi, akaguqula nayizimo. Bakhona inabadinga udondolo lokuthandaza, bakhona inabadinga udondolo lokuqhubeka nohambo, abathi uNkulunkulu akusahambeki, abathi uNkulunkulu izandla zami zimanxeba, kodwa ngifuna wena. Funeni uNkulunkulu ekusithekeleni, funeni uNkulunkulu la yaqashe khona, ngoba kuyafika isikhathi la niyothi niyamfuna khona ningeke kumthola. So njalo uIsaya uthi animfune esenokutholwa. Isaiah 55 uthi funeni uNkulunkulu esenokutholwa, khona isikhathi esizayo la khona uNkulunkulu niyothi niyamfuna khona ningaseke kumthola. Kodwa nalithuba namhlanje lokuthi ofuna uJesu akamthole, ngoba kuseyisikhathi sokuthi umthole lesi. Sizofika isikhathi esinzima. Nkosi yami, obana abakhalayo, obana abafuna uNkulunkulu, obana abalangazelele yena, abathi ngikhathele usizi, sengikhohliwe kodwa nginake yena. Hayi, bakhona yini abafuna uNkulunkulu? Bakhona yini abafuna yena, uJesu wethu? Engathi nje bayede Nkosi yethu, bayede Nkosi yenkazimulo, bayede dwala lethu. Bonke labangaphumeleli namhlanje shintsha isitori sabo, abangasebenzi shintsha isitori sabo, abasebuhlungwini kwapolice. WeNkulunkulu kubayede, weNkulunkulu ulidwala. Wena wethu muhle, wena wethu muhle, wena wethu muhle, wena wethu muhle, wena wethu muhle. Ilabakhandele bosali baba siyatha la bondoko sali baba basi, ilababa basiyendele boko siyatha li baba baba. Bayede Nkulunkulu, bayede baba wethu onamandla, bayede dwala lethu, bayede Nkulunkulu wethu onamacebo amahle ngathi. Nkulunkulu uzoshintsha isitori sakho. uNkulunkulu wakwazi ukuphakamisa uDavide edelelekile. Wathi uNkulunkulu, wena Davide angikubuki njengendlela abantu ababuka ngayo, kodwa mina ngibuka ngale kwephutha ukuthi uDavide mengalungisa u1 no2. uDavide is very powerful. uDavide noma esekwenzile akwenzile, kodwa mina ngizomthatha ngimthintithe ngimenze inkosi. Indlela zikaNkulunkulu uyiphakemeke, indlela zikaNkulunkulu zinhle. Nkosi yami, sengathi singalinda sikuye, sengathi singalinda sikuye Baba, sengathi singalinda sikuye uNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu uzoshintsha isitori sakho namhlanje. uNkulunkulu uzoveza amandla akhe. Ngamiyeka uNkulunkulu, ngamiyeka uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Yazi nje nginento enhlizweni yami evukayo, vuka umhlabelelo othili ngevinjwe icebo lakhe. And lingeke livinjwe icebo likaNkulunkulu. Noma ngabe nomuthi ongakanani, noma ngabe ulandephi umuthi, kodwa icebo likaBaba uNkulunkulu akekho ongalivimba. uNkulunkulu namacebo amahle ngathi. Bayesifake ey'meni, sizophuma siyenye into, asizukuphuma sifane. Hayi Nkosi yami, uNkulunkulu uyayiveza lento kuDavide. uDavide wayelusa kodwa akagcinanga khona, ngoba ungena esimeni ukufana, kodwa
ungene esimeni ungafa uphumuye into uNkulunkulu wamkhipha kuDavid ebaluseni bathi no wena uzoba unindawo wena you are a king izothi noma ngabe kuthiwa bakudelele kangakanani kodwa wena awuzophelela la khona la uyakhona usathana ulisana necebo lakho usathana ulisana necebo likaNkulunkulu usathana ikhona lento ayibonayo ngawe namanje akayekwa kuNkulunkulu akayekwa ubaba akayekwa uNkulunkulu akayekwa zomemezela namhlanje ukuthi ungamyeka uNkulunkulu mana buye hallelujah. Thank you, Jesus.